Hey mzukulu wami. Hayi, engathi iminyaka yami yangishiya. Uyazi sengibe ngithi ngiyazama. Awubheke nje ukuthi senginjani. Imqhiliphi. Ubheke nje. Hey. Manje yazi nginenkinga impela. Manje engathi sekumnyama kula ko Joseph. Engisathula ukuthi mase nginje. Imama gogo, vele iminyaka yakho sikufanele ngabe nje. Ngeke uzufane ngana 16 phela gogo, uvele usumdala. Angisho ukuthi ngifana nengane eneminyaka u16. Ngisho lo ngeside lami ukuthi nami phela ake uyabona, bangibona. Gogo kade wawubona yonke leminyaka le wawubona. Ngicela utetele thina manje ke kubukwe thina. Angakaqedi ukubona, safuna ukubona futhi. Kodwa impela yazi uthini awunginiki ithuba ke ngiyizamele ngesingami. Uzozama kanjani gogo? Sengicabangile, ngifuna ukuthenga igolide. Igolide angisho kuyisigaxa segolide ngihambe ngisigunile. Uthi ngithenge igolide. Yabona bese ngilifaka la emazinyini. Yabona la wenje. Ngifake elinye ngala, ngithi mangiqhamuka. Wajabula Joseph bese becabanga ukuthi ngihlezi khona kanti usuzingamanye amazwi usuzohamba manje emgaqweni. Uzobuya umlomo ugcwele idust, namazinyo asabonakala sobe segcwele idust uzogula, izogulisa lento le. And futhi wo okwesibili gogo. Yabona abafana leminyango babhokile. Bazima ukubona ngihleka uveza amazinyo egolide bakhiphe beje sunemali. Bakuphuca amazinyo egolide sibe nenkinga. And nenye into engizwile yazini. Thiwa mangabe ushona, angisho ukuthi uzoshona. Kodwa kuthiwa mawushona, labantu basemoshwari bayantshontsha. Sizoba nenkinga thina, sesiqala manje inhliziyo zethu ibhlungu ukuthi ushonile. Yes. Kodwa masiqala sifuna igolide. Ushonile ugogo, sifuna igolide. Gogo please ngicela ukuthi ungayenzi lento. Ungasibangela istress esingekho. Hawu kodwa uyabona bengothi ngishona bese ngihlekile. Sebengizamile. Yabona. Khona into engisolayo kodwa kuwena. Yini gogo? Sengathi unomona. Umgwaqo. Yabona ke umgwaqo. Iwona ke lo muthi ke lo sebenzayo. Mfowethu uqinisile nje mawuthi lo muthi awudlali ngami ukuthi uzosebenza. Hawu yabona mfowethu inqwaba yabantu abafikayo la. Yabona? Ngabe sengidlalelani ngawe mfowethu ngoba uyabona nje. Ngiyadideka ngoba ubani engathi wena wabani pha. Awu naku nobhongo. Buka yabona ubhongo unaye ethi yaqala uyambona? Ngamfaka wona akwalunga yabona. Hayi ndoda kudala ngikwazi angazi ngikubona nini. Hayi yangiphuthuma le ndoda ngibona nje ngirayo. Yabona nje ulungile manje use right Hey ngiyabona business nisho njani? Hayi phela akhokho ke emgwaqo. Ushithi ngizokwenza ne-MSK? Hayi uzoshana e-MSK kulungile. Nazo hayi imali ulethe ngala ubhongo. Hayi insizwe esisebenza nayo ngizobe ngiyibona. Angingilimazi phela kakhulu. Ake sibone. Hayi akapheleli mfowethu. Hayi phela. Awungathi uyithatha yonke nje manje. Sasifaka nayo leyo kugcina kulungile. Mfowethu ubuyiseke mekunjalo letha yonke mfowethu. Hawu mfowethu. Nazo ke hayi sikulungile ke. Baleka insizwe. Hayi. Ungadlani njalo ngami. Hayi mgwaqo mfowethu usuyahamba kahle. Hayi kulungile. Hayi siyabonga mfowethu Business hamba kahle ngiyabona ugaya imali la isodla kahle ndoda. Sizodla kahle. Uhamba ugijimisa amagundane yonke indawo le usuzobuya la uthi sizodla kahle sodla kahle. Ungazodlala. Hayi kahle. Ngeke ukhulume lento kathi sisebenza ipoto wami le indlu yami le istofu sami yonke into la mabhodlela mina athi ngihambe ngwalanda. Nesikhathi sokudlala. Angisho umfowenu ntoni saba magundane emdala mina ngilungisizana naye ngikuwena kuthiwa uma ungasebenzanga awuholi no work no pay. Finish. Othi ngilandeni uyena uzokhuluma. No angilandeni. Kulungile pho hayi. Bekudlalisa phela ngoba. Hayi nginike ikhathi yami. Hayi yabona yabona ayangena amamiliyoni. Yabona ke ebhongo mngani wami. Kona ngokomthetho ushintsha kunawo. Uzocela uthatha u10 rand la ungibuyisele u40 rand. No kwayengamniki ikhulu. Hayi bongo phela angithi phela kusafanele sithenga yonke ingxube zonke izinto. Wena thatha u10 rand lapho ungibuyisele u40 rand. Kulungile? Hayi akulungile. Uzobuyisa ku40 rand ke lapho kulungile kandoda. Siqhubeke ke sisebenzeke lana sifake neyingxube. Ento yogcwalisa ufune ngabe ubeka la emahlombe buka nje ubeka phezulu kanjani lo muntu uzophela wona. Phela ibonus le. Yini wena wofofo nje wenze njani? Yini? Bese ikhanda. Awuhambe kadokotela unosifufo balela la. Manje wenze njani thola amaphilisi? Kokos. Hawu bonga man. Hayi.
Zoboleka ubisi lweni la Winnie's. Zobuye libuyise njalo. Okay. Winnie's. Awena ngathi ngikubengelela wangiziba. Ngiphathwe ikhanda ngicela ngiyeke bani. Oh wasibeka ubisi lo bandisi. Ngiyeke bani. Winnie yini ufuna ngenze njani ukuphuthumela amaphilisi mhlawumbe? Cha baba ngafuna amaphilisi akho ngicela ngiyeke bani. Kusesibhedlela. Konga yabo nje ulibu khuluma. Ngibize udokotela. Hey kodwa wena Bongo mina yangichaza uyindoda yangempela ke wena. Ngisho ngasho. Yabo lo kuthiwa iTC hayi into zakho. Hayi khona. Ubani uTC kokho? iTC lokho kwenzayo hayi umuntu. Oh TC weTC bangazi bonke awusho ukuthi noma ungaba. Winnie ngenze njani ukulethela ngizokuzamela amaphilisi Konga ngazentela ngicela uhlukane nami. Hayibo Bongo ungahamba angisize mfowethu angisize la. Angisize yasicishe ngakhohlwa. yini kokho? Angizamele ilotho. Hawu inamba zami ndirese kahle Ngathi ufihle ukuthi angaka. Phela uyazi ezekhetho lezo yazi ngiphuphile. Oh. Ngiyiphuphile lezi inamba busuku ungalenzi iphutha. Ungifakele kulotho. Oh. Hayi. Imali ungahlupheki ukuthi manje ayishintshekile ngizobona. Oh angijwayele labo bantu abahlala bethi imali. Okay ngizokufakela khona. Koko. Ngicela bandla ungilalele. Yabona kokho khona into esingicabange kahle. Yini usucabangeni manje? Yabona i-music industry. Ngizoyiphendula upside down. Wena Mina mawinisa. Yazi ngizoyenza kanjani lento le? Ngizohlanganisa igospel. Ngihlanganise nekwaito. Ngihlanganise nepoetry. bhala phansi igospel Uzo45. awuphindi angizwanga khopha njani igospel Gospel. yeah Ikwaito. yeah Poetry. lokho uhlanganise wena lalela awuboni kanti sijabane leso ayikho phela into enjalo Koko ngicela ukuthi uyilalele into yami ngaphambi kokuthi uyixake uyazi. Ngicela ukuthi ungilalele. Ngicela ube neqiniso gogo uma uthanda lo music ungitshele. Ngicela igospel. Izinto zimingu naphakade. Izinto zimingu naphakade. Asiyile nalena asiyile ayo siphazamisi yazi Wena yanisaphethe nekhanda. ayo funa Kodwa akulutho noma bese ngibalandela amaphilisi onanga. awame ekhanda Wakhe ikhanda waboma kanani phakathi maningi. yini igama lamaphilisi bo Oh angibangi ngisahlupa ngegama. Ngoba bavele banginika nje ngibatshela ukuthi uphethwe ikhanda bavele banginika uyabona uzosiza. aphuza kanjani Bathe uphuza awu5 ka5 ngesikhathi esodwa andifuna ukudle ka5 kubhale phi yonke lento eshoyo Oh no akubhalwanga into elula bavele bangitshena ngabatshethi ngiunderstand. Bongo kusho ngamanye amazwi mina ngizophuza amaphilisi awu5 ngidle ka5 ngiwaphuza awu5 ngesikhathi esisodwa ka5 bongo kwenzakalani singaphambanisi Okay wonke amaphilisi ufuna uqala udle yeah njobe ufuna ukuthatha u5 usho kufanele udle ka5 bongo you understand ukuthi mangabe ngidla ka5 le fiki izonakala you understand lo Oh yaqinisile Oh maybe indlela engcono noma isipuni ke sisodwa awuyipune ezu5 ka5 nakho kangizwa Kokho ihamba kanjani lento amaphilisi ayazi awadliwa ngomhla ka5 uzosho njalo manje baba lo 5 abaningi uzobona nje nawe uzothi yeah uzothi uma ubona nje makophathwa ikhanda uthatha ka5 awu5 noma kodwa kube u5 hayi kodwa ngakuhamba wena yini kokho bakhapheyana bamphele lotho kanjalo Oh ngisakhona kusho ukuthi ngiqale ngadlula ngathi ngiphuthuma indaba yamaphilisi wena angalima wena unakho amaqili
hayi ngiyakhona gogo manje ungakhohlwa ka5 ka5 nje mobile 5 ngomhla ka5 mhla 5 futhi manje cha sengitholile Awu Khawula kusho ukuthi awuyasebenza lo muthi Usebenzana nginuka nginjena ngenxa yakho ngitshela kimi ukuthi unkosikazi asafuni ukuthi ngilale endlini uthi angilale ngaphandle ngoba ngiyanuka nezwe lonke leli liyangihleka kwenza njani Khawula masichaze ngime ngichazela uzochazana ima nkosi yami kusho ukuthi awusebenzisanga kahle usebenza nkosi yami hayi khuluma phela Bhongo wena kade upheka nje ngiyanuka ekhanda ngiyanuka ngitshela nje yini kahle Khawula ngamanga kusho ukuthi ngendlela kwenza imali yakhe mfuthu kwaphela nje ayize lapha eyami imali ngithi wedubi imali yami ize lapha eyami imali nkosi yami utsotsi badla imali yami Bhongo imali ayikho mtshele Bhongo isebhenki imali awusho la channel buye ubisele kubuye emuva hayi Ima ngiyaphosa uyazi ngathi ukuzwa amabhayi hayi oh siyanamukela futhi Hello. oh Oh, hey. Hey. All right. Okay, I'm back again. But I just want to tell you one thing, guys. I want to become the best director, well-known worldwide. So I just want to find out, guys, did you get rid of that red thing in the top? awukhululeke ubhongo la hlema ngomkhondra vele lafa Hayi ke makujala ikinkinga ke. Shuthi sesingaqala. Themba, madali ngizodinga ifavor one kwena siza ukuthi nje wena ungisize unakekele umfazi wakho. Because uma ukwazi ukunakekela umfazi wakho kushuthi uzokwazi nokunakekela umsebenzi wakho. yebo Hayi ke madali. Okay, buka ke ngicela ungenzele ifavor uhambe ulanda itrailer application uze nalo ngala siza. You're a star. oh naba bele no nangikhona ngozwe nangu uzosifazi hawo anako uzokufakazela ukuthi usebenza kahle umuthi awumtshela ukuthi usebenza yini le chazani ke ukuthi yini le ngichazeleni kunjani makunje futhi lezi zakho zinuka kakhulu awuthi kunjani makunje chazani phela akusho ukuthi kungenzeka abafowethu ukuthi asihlaleni phansi ilungise le bathi ndaba bangompetha uyompetha ukulungisa kunjani makunje ngichazeleni ukulungisa thula mthethweni nigebengu nini manithi lo muntu lo ukhulisini wena ayazi manje nginampahla ngapheke kwenye impahla ake ngihambe kuyobheka imali bakwethu imali mhlawumbe nokuthi akuphumi umuntu lapha imali phansi la imali phansi lapha imali idubo wasukuyi oyiphuthumise ebank mahle soyilanda nje so hamba soyilanda imali ebhenki we uthatha imali zethu manje ukhandwa nazo izimali senzisa buka nje ungabayekela abantu manje ngabamba nemali yethu labantu I always wanted to be a director, so I'm doing it. Get over it. Can any one of you tell me what's going on here? Ukazani. Yes, no, it's a rap. It's a rap. It was you, when I asked you, Madali, it was your very last chance. It is more. baze banuka labantu abadlula lani bazwela kodwa angazi ngibona abantu banuka kanje emhlabeni okubhekisiswa yebo nje amadoda ayimpanje isikhathi esiningi mabi ufika ube ibanje ube mubi uphendula no yangicasela nilowini gogo nibhize nkwenkwe ngamadoda neimpahla uThemba wami lahlele into eziningi thula wena Themba ungaphatheki kabi uzolunga hey ayikho into ezolunga manje ayikho into kwaqala uBhongo wangena nomkhondo idirector yathuka yahamba kwaqhamuka igundana idirector yathuka yacisha bulela amakhamera yahamba manje sekuqhamuka amadodana empanda qhamuka gijima kunuka indonke idirector ithukile ihambile ngeke iphinde ibuye ikusasa lami lifile Themba awulahlekelwe wedwa nami imoto entsha ngeke ngisayithola nefinishe ngeke usakwazi ukuyithenga entsha
Kuzolunga Themba. Uyabona ke mawungathenga le yabo ithi kuba mfushane khona izokhuphuka yabo uthi noma uhamba ngibone Kodwa Themba ifisene kakhulu night dress. cha ngeze ukuthi mawuhamba la endlini ukwazi ukubona Bongo. hayi bongo Mlungu wangu ngizoni surprise awuhlale phansi. wacabezela Oh hayi ngiqale ngawe kuhlisa usho namhlanje izinto zami ziyangihambela kahle. Ngithanda ukubambela isijumbane. Hawu ngiyabonga baba ngiyabonga. Njengomuntu ohlale ke asebenzisa impuphu yakho. Oh wena mlungu ngitheke ngoba vele nawe uhlale lamafutha lawa. Ukanateni lo baba mlungu wami izinto vele ngizobuye nginane lezi insukwini. umuntu yakhulu usuthenga igrosa Yabona nje ukuthi mawukhipha le album yakho ekwaito lena ngisho ukuthi nathena bayifake. Uyifake nje. Ya nje uphudubu si nangisikile idwakhe phela into engithathele yona sokhalela kuona. Okay. Dileve. Oh wini. Ngizocela ke uze ngapha. Ngizoke ngizwe ukuthi ngiphathele. ye Njoba ethi kuthathele kahle. Mina nawe uyasisuka kude kanjani? Njengoba sisaqhubeka nje nohambo ngithe angilethe into ezoba inhle kuwena nansi angithi uyazi ukuthi angifuni ukuthi uphe thathela ikhekhe ke isani yomshado is right gogo Ngiright yini wena ngoba mina ngifuna Sorry, Wabong. yeah Sorry encane mfethu. Manje la ungiphathe bengathela. oh sorry Ungiphathele ikhekhe elibhala ukuthi happy birthday. Akuyona ibirthday yami namhlanje yazi. usho kanjani Akuyona ibirthday yami. Akulona usuku lwami lokuzalwa. Kubhala ukuthi happy birthday la. oh haw baleloko ngempela gogo oh hayi ubala lolusu vele ngiyigudluze nje ushuthi ke bayisekho lento ethi siphazamisa birthday sesulile. yeah ungahamba njengomuntu ophuthumayo ke kunabantu abangikweletayo sazama ukuthi into imali zami Wo awuyibambe lapha. Ngiyabona nje lapho usungithekele nama weekend ukuthi into engiyifunayo mina kuwena imali yami hayi lemkhuba mpofu ngithengela yona. Ngifuna imali yami. usho yithi manje imali gogo Imali yami yelotha ngithi ngikuphathisile. oh lapha kulotho oh ushuthi angazi noma entsheni gogo becethe ngidlule lapha umfile inamba lotho akuhambanga kahle gogo lapha ushuthi kubhedile Yini ebhedile? oh ngisho lezo inamba onginike zona Asiphumanga, ushuthi wena njengoba sikhuluma nje unkoleta lo 5 rand ngikufakele ngawo lapha inamba zakhe ayilunganga gogo Awu emashini. Emahashini yami gogo ngidlule mina ngathatha lezo number zakho ngayofaka emahashini ngemali yami ngase ngiyawina oh ingakho nje ngiqhamuka sengikhohle nje ingakho ngiqhamuka Iziphi inamba eyiwina emahashini? oh inamba uyileze ifana nezakho Ukufana ngithi iziphi inamba ngisho ukufana. yilezo unginike zona Nazo ilapho. Ufuna imali yami. no gogo uyayiphambanisa lento wena uthanga kufakele kwilotho ngakufakela ngemali yami wadliwa ngayithatha lezo inamba mina ngaye nayo emahashini ngafaka ngawina Uwinani izinamba zami. cha gogo ziyafana inamba Yesami bese ngiyini. wo ileza athi uyibhalile kodwa ngawina gogo imali yami nenamba buzami so awunkolo hayi bakwethu ngicela lento siyilungiseni kanje bonga awuhlale lapha phansi lento ngiyichaze kahle Asula umlomo futhi ubonga asula umlomo. yabo into mina engididala kokho mangizwa kahle hle lento ngimechaza ubhongo umnikeza inamba wathi akayokufaka kwilotho wafika inamba zakho kwilotho zafike zangaphumelela wahluleka yaphela indaba yakho kwaba yibhadi wasala kanjalo awuwina
imagogo ubhongo wasethatha lezo inamba seyihamba nenhlanhla kabhongo ziye emahashini la ungangeni nakancane wasewina emahashini ngibona ukuthi mina ubhongo lethi mayechaza uright imali kufanele kube yakhe ngoba akawinanga inamba kwilotho uyiwine emahashini ziphi zonina uThem please ngicela ungadlali ngogogo ngicela nje ungadlala ngogogo wena lana akudlalwa ngogogo kudlalwa ngobhongo akudlalwa ngogogo kudlalwa ngogogo la wena akudlalwa ngogogo Okay ngizoyilungisa mina lento ilungise mina ngendlela engibona ngayo kudlalwa ngogogo nobhongo uyaphazama yabona angeke idlalwe ngabantu ababili ngesikhathi esisodwa ithanda kudlalwa ngobhongo noma kudlalwa ngogogo and in this case kudlalwa ngogogo bathi kahleni wena yabona nje ukuthi kudlalwa ngobhongo nogogo ngogogo nobhongo bhongo gogo gogo bhongo mina ngicela ukuthi le mali uvele sihlukanise phakathi kube u50 no izo angithi nezo solve inkinga le uyabona lokhu le thingeleyo noba ngizama ukuthi incwadi zami sibe zinhle kuwena namanje kodisi ible kubethingeleyo usuyayithatha yini bhongo no ushuthi ifune nivumelane nami awukho uyakhumbula le thina ayifaki ngisho le weekend nje thatha yonke lento wena wena ifana ngabe sesayidini lami nanti ikheke phambi kwakho leli ngena cream osunimuncu cream ukabe ngisusa nje lamagama adithanda ukuphazamisa uhlelo no angeke sorry bhongo ngicela ukuthi silungise kahle lento ngicela ubuza ukuthi wena kusele malini kuwena kule mali oyiwinile usho kanjani manje kusele malini kusele malini ngibuza usele malini okay kube kuyimalini ke uthole malini ubhongo akafuthule malini asixa sibali indleko uthole malini ushuthi beku 640 andithola amasenti lalela bhongo kusele malini njengamanje elekho khuni lakho malini mangibali indleko okay lokho kodwa kube I think 329 rand nesiqongo konke necathu plus 12 rand into za 320 yeah zonke lezi zinto sibiza kanje buba nalapha mali 22 rand ngicela singamoshi isikhathi lalela bonke uyangithanda mina uyangithanda mina yeah uyazi ungabuza kanjani no Bongo yeah mongithanda ngicela ngilalela bengithi ngibali mongithanda mina ngicela ngilalela yeah kusele malini ekukhwini lakho ushuthi ke ngithe mase ngiqeda konke indleko kwase kusala 6 rand 30 usho ngase ngiyagibela ke ngo 2 rand 40 sekusele 630 susa 2 rand 40 kusala malini kodwa lesele bendizogibela ngayo ngibuyele emuva futhi leyo mali unika ugogo hluka nokhuluma sengisolvileke le nto leyo ushuthi kwakho sesingasibangisana imasenti nje gogo ike sigogo imali finish iFamily Bonds iqoshwe phambi kwababukeli e-studio.